Sawubona, ngingu-Dkt. Anirudh Kulkarni, ngiyisazi sezifo zengqondo esisebenza e-Apollo Hospital eJayanagar. Futhi namuhla ngifuna ukunikeza isingeniso esifushane mayelana nama-aneurysm. Ama-aneurysms ngokuyisisekelo amakhukhuva emithanjeni yegazi okungenzeka ngenxa yezizathu ezihlukahlukene. Ezikhathini eziningi zitholakala kubantu abanomfutho wegazi ophakeme. Bangase babe nezinye izici eziyingozi ze-atherosclerotic, okuyizinto eziyingozi ezifanayo onazo zokushaywa unhlangothi, nokuhlaselwa yinhliziyo. Ngaphandle uma i-aneurysm ikhuma futhi ibangele ukopha ngaphakathi kobuchopho, abantu abaningi abaqapheli ukuthi bane-aneurysm, i-aneurysms, lapho iphuka ingaba yingozi. Kuyisifo esibi. Uthithi wabantu abane-aneurysm ekhume ngokuvamile abafiki esibhedlela. Baphela ngokufa ngaphambi kokufika esibhedlela. Abanye abanguthithi bashonela esibhedlela ngenxa yezinkinga ezihlobene nokopha kwe-aneurysmal futhi balinganiselwa kuthithi kuphela abasindayo. Futhi ngisho nalabo uthithi bavame ukuba nezinkinga ezinkulu uma bephuma esibhedlela. Manje ngaphandle kwalokho, isikhathi kuphela lapho i-aneurysm ivelele khona uma ikhuma futhi ibangele ukopha ngaphakathi kobuchopho. Lokho kubizwa ngokuthi i-subarachnoid hemorrhage, noma uma zitholakala ngengozi lapho isiguli sihlolwa ngesizathu esithile esihlukile. Izikhathi eziningi abantu beza nezinhlungu zekhanda, bese behlolwa nge-MRI noma i-C-scan, bese beqaphela ukuthi banayo i-aneurysm. Lokho kungase kungabi yimbangela yezinhlungu zekhanda, kodwa kungaba yimbangela. Akuwona wonke ama-aneurysm adinga ukwelashwa. Uma i-aneurysm yakho onayo incane, ingaphansi kwamamilimitha 2, inketho engcono. Ukulinda, ubuke, ubone ukuthi zivela kanjani. Kwesinye isikhathi ziyakhula, kwesinye isikhathi zingakhuli. Ngakho uma zingakhuli, ungase ungadindi ukwenza okuningi. Iziguli zazi kanjani ukuthi zopha? Noma nini lapho isiguli, noma nini lapho i-aneurysm ikhuma, ukuvuza kwegazi ngaphakathi kobuchopho kuzodala izinhlungu zekhanda ezinzima ezivela ngokuzumayo ezibizwa ngokuthi izinhlungu zekhanda zohlobo lwe-thunderclap. Leli khanda libuhlungu kangangokuthi cishe ikhanda elibuhlungu kakhulu umuntu ake wabhekana nalo ekuphileni kwakhe. Lokhu kaningi kungahambisana nezinye izimpawu ezifana nokuhlanza ubuthongo, ukuquleka noma ukuquleka njengoba kubizwa kanjalo. Kaningi iziguli ziyaphelelwa umkhondo. Bangase babe buthakathaka ohlangothini olulodwa lomzimba. Zingase zithole izinhlungu entanyeni. Ngakho-ke, ezikhathini eziningi ukopha okukhulu kakhulu bangaba nokuboshwa kwenhliziyo. Kungazelelwe futhi, inhliziyo ingase iyeke ukushaya ngokuphelele ngenxa yokuvuza kwegazi. Ngakho uma noma yiziphi zalezi zimpawu zenzeka ngokuzumayo, kusho ukuthi sekwenzekile, isiguli kufanele siphuthunyiswe esibhedlela esine-C-scan ukuze sazi ukuthi yini imbangela yekhanda elibuhlungu. Uma sesenze ukuskena futhi siyazi ukuthi kunokopha kwe-subarachnoid, ama-ATFV alawa ama-subarachnoid hemorrhages avame ukuba ne-aneurysm engabonakali. Ucwaningo oluhle kakhulu okufanele ulwenze kulesi sigaba kuzoba i-C-angiogram noma i-diagnostic angiography. Futhi uma usuqinisekile ukuthi kukhona i-aneurysm, khona-ke lokho kufanele kuphathwe ngokuphuthumayo. Ukwelashwa kwe-aneurysms kuhlukaniswe izinto ezimbili. Okokuqala, kufanele unakekele ukuvuza kwegazi okwenzekile, futhi kufanele unakekele umthombo wokuvuza kwegazi. Umthombo wokopha yi-aneurysm. Le aneurysm kufanele ifakwe i-clip noma ifakwe i-coil. Ukufaka i-clip kusho ukuthi uvula ubuchopho, bese uya ku-aneurysm, bese uyivala nge-clip encane ngaphandle. Ukufaka i-coil kusho ukuthi awuvuli ubuchopho, ungene ngaphakathi emgudwini wegazi bese ugcwalisa i-aneurysm. Lama-coil amancane e-platinum azosiza ukuvala ngokuphelele. Kukhona intuthuko eningi ekwelashweni kwakamuva kwe-aneurysms lapho unemishini engavimba ngokuphelele ukugeleza kwe-aneurysm futhi iyidlulisele emithanjeni yegazi evamile. Lezi zibizwa ngokuthi ama-flow diverters. Ngemuva kwalokho unamadivayisi we-intrasaccular, amadivayisi ahlala ngaphakathi kwesaka futhi abangele ukuthi ivalwe ngokuphelele. Uma umthombo wokopha usunakekelwe, kufanele welaphe igazi igazi ngokwalo lizomunqwa kancane libuyele ekujikelezeni kwegazi phakathi nesikhathi esingamasonto angu-15-20 on. Kodwa phakathi naleso sikhathi igazi likhona ziningi ezinye izinkinga ezingenzeka. Umthambo wegazi ungacasuka bese ungene esimweni sokukhwaza esingabangela izifo zokugcina.
ungaba nokugcinwa kwamanzi okubalulekile ngaphakathi kobuchopho okungadala i-hydrocephalus kanye nekhanda elibuhlungu. Ngakho zonke lezi zinto zidinga ukwelashwa. Kuyisifo esithatha isikhathi eside. Kuyisikhathi eside uma usunokopha kwe-subarachnoid, futhi lokho kungadinga ukuhlala esibhedlela amasonto ambalwa kuya enyangeni. Kodwa uma kwelashwa kahle, iningi lalokhu kungaphathwa kahle futhi ungamsindisa isiguli bese uvimbela ukopha okwengeziwe. Ukuthi kwenzeke,